amaduduza, amelana izingubo zakhe ezishaya inkatho ukuba kugcwaliseke okwashiwo ngumprofethi ethi, Baba, babelana izingubo zami, bashaya inkatho ngejazi lami. IJerusalema lalomile kakhulu, ngalokho seliyisiningiso. Bonke ababelidumisa sebelilidelela ngokuba babona ubungcunu balo. Wena ungumholi wesizwe esidelelwayo, ukuhlutshulwa kwezingubo emzimbeni wakho akubekezelela ngokukhulu ubuqhawe, ukuzidela nokuzinikela kwakho ekufeni, wenzela kona ukuba thina isihambaze sizuze utho embusweni wakho. Sengathi singayigcina siyazise leyo nhlanhla wasipha yona Nkosi yethu. Amen. Ngesiphambano sakho Nkosi nangokuvuka kwakho usikhululile ekugqileni, ungumsindisi womhlaba. Jesu onqendeziweyo, Sihlawulele Jesu emndenini wasesithathu. uJesu uyabethelwa isiphambanweni, siyakhuleka kuwe Kristu, siyakubonga. Babhobozile izandla nezinyawo zami, ngingabala onke amathambo ami. Njengoba uMose aphakamisa inyoka ehlane, kanjalo neNdodana yomuntu ngayiphakanyiswa, ukuze yilowo okholwa kuyo angabhubhi, kodwa abe nokuphila kwaphakade. Jesu umkhululi wethu, ubethelwe esiphambanweni ngobuhlungu obukhulu, wabethelelwa izono zethu, ngokunjalo wabethelelwa ukuhlupheka nokugqila bethu. Sikhuthaza samukele unqamlezo lwakho, lube uphawu lokukhululwa nokusindiswa kwethu, izizukulwane ngezizukulwane. Ukuthanda ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, nozonda ukuphila kwakhe ulondolozela ukuphila kwaphakade. Jesu onqendeziweyo, Siyawubele Jesu.
siyakhuleka kuwe Kristo, siyakubonga. uJesu eselamukele ikunika wathi kuphelile, wayesegelisa ikhanda wayeka umoya. uJesu akangenanga negazi. uJesu akangenanga negazi lezimbuzi elamathole. Ngalokho igazi wangena endaweni eyingcwele wakhanya Wakanye kuphela esizuzela umsindiso waphakade. ngalokhu Umheli wesivumelwano esisha ukuba ngokufa kwakhe okwahlangana izono ezenziwa sikhona isivumelwano sokuqala ababiziwe bamukele isithembiso sefa laphakade. Inkosi yokuphila waba khona emhlabeni, waphila, wasebenza, wafundisa, waphilisa ngenxa yethu. Esiphambanweni wathi usakhela ifa elingelinganiswe nalutho, wabona ukuthi sekuphelile, wavuma ukuthatha leso simo sobuntu sokufa. Kepha ngalokho kufa wanqoba ukufa uqobo, wakha ukuphila. Nanamuhla ukufa kumuntu okholwayo kuwe akukhona ukufa kodwa ukukholelwa impilo. Siphilise ngaleyo mpilo ejulile yasonqamlezweni kwamanje, ukuze ukuthi mhla kufika kuthina lolo suku lokufa singeniswe empilweni eyingcwele okuyona wena. Sithokoze sikuwe, nawe ukuyithini nina nini. Jesu omangeleziweyo, uJesu bekwa engalweni zikanina, siyakhuleka kuwe Kristo, siyakubonga. Kwakumi ngasoqulezweni lukaJesu unina nodadewabo kanina uMaria umkaKlofas noMaria Magdalena. Bonke abadlula ngendlela bayanxiva, benikina amakhanda abo ngenxa yendodakazi yaseJerusalema bethi, yiwo lo muzi obe ubizwa ngokuthi ubuhle obupheleleyo nentokozo yomhlaba wonke na. Nkosi Jesu, umame ungumhlaba nomhlaba ungumame, wafika emhlabeni ngomame, uphuma emhlabeni ngokubekwa komame. Sengathi amakholwa njengoba ezalwa kusha emhlabeni kumame olibandla, angabekwa engalweni zikamame ibandla, uma esephuma kulo mhlaba aye afinyelele ezulwini. Jesu omangeleziweyo,
Siyabonga. Kwakukhona ingadi kuleyo ndawo lapho anqanyukezwa khona. Engadini kwakukhona ithuna elisha okwakungabekwa muntu khona. Lapho-ke bambeka uJesu benzela usuku lokulungiselela iPhasika ukuba ithuna liseduze. Ngibulawa-ke nabashona emgodini njengomuntu ofileyo, ithathe lami phakathi kwabafileyo, njengabafileyo abalele ethuneni, ongasabanga ngumuli benqunyiwe empilweni yakho. Ungibekile emgodini ojulile kunayo yonke ebumnyameni. Isihloko nomngane ubaxoshele kude, ubumnyama umhlobo wabo. Umsindisi wesintu ukubekwa kwakhe ethuneni kwafana nokulahlwa ngoba isiphelile impilo, kepha ngokwesithembiso sakho awuzovuka ngosuku lwesithathu. Mhla sibekwa emathuneni nathi bosilanda, usibuse usingenise embusweni wakho, ongumbuso weqiniso, umbuso wokulunga, umbuso woxolo. Mina ngikuvuka nokuphila okholwa kimi nakwa-Efa uyaphila naphakade. Jesu unqandeziweyo. Sibawele Jesu. Amandla ethu avela kuNkulunkulu, moyo wasenza saba yinkosi esifaneleyo zesivumelwano esisha, singesizwe ngegama, siyizwe ngokomoya. Asikhulekeni. Siyabonga Nkosi ngoba uthe ukusithatha nesimo sikaNkulunkulu, awazi waphakamisa ukulingana kwakho noNkulunkulu, kodwa wazingela wathatha isimo sesiqina, waba ofana nabantu, wazithoba walalela waze kwaba sekufeni, ukufa okuyihlazo kwasonqamezweni. Ngokufa nokuvuka kwakho wakunqoba ukufa, wasibuyisela ukuphila. Ngalokho wasula wonke amacala ethu, wasikhipha elizweni laSathane, wasivulela umbuso wezulu. Sisize sigcine izibopho zethu, sithwale unqamlezo lwethu, sinqobe ngalo. Yikhona siyofaniswa nawe, sibe nawe kuze kube phakade. Ifanele imvana ukwamukela amandla nomcebo nokuhlakanipha nobuqhawe nodumo nobukhosi nokubongwa. Ukubongwa nodumo nobukhosi namandla akube kuhlezi esihlalweni sobukhosi nakuyo kuze kube phakade. Amen. Alibekise ngendodana nomoya oqinileyo, njengoba kujwayele ekuqaleni sezalo namanje, kuyobanjalo sonke isikhathi naphakade. Amen. Bonke abangasekho Nkosi baphefumula umphumela wafuthi. Nokukhanya kwaphakade mabakhanyele. Abaphumule ngobuhle. Amen.
imiphefumulo yabo Nkosi. baphumule ngokuhle. Amen. Bonke abacele imithandazo yethu yethi Maria, Othole igracia inkosi nawe, ubusisiwe wena esifazaneni, ibusisiwe nenzalo yakho Jesu. Maria, uthole mina